29 sifunde verse 10 no verse 11 kuphela. Haleluya. Sizofunda nje lamavesi amabili egameni likaKristu Jesu. Abazalwane besibethuleni bathi amen. Lifundeka kanje: ngokuba usho kanje uJehova uthi, lapho iminyaka engamashumi 70 isiphelile eBhabheli, ngiyakunihambela ngiqinise phezu kwenu izwi lami elihle ngokunibuyisela kule ndawo, ngokuba ngiyazi mina imicabango engiyicabanga ngani, usho uJehova, imicabango yokuthula kungengeyokubi, ukuba ngininike isikhathi esizayo nethemba. Khuluma ngalo uNkulunkulu wethu ogcwele izwi lakho. uNkulunkulu wethu ogcwele lilungele, uNkulunkulu wethu unamandla ukuyana liqondise, lilungele nokusola, lilungele nokusinikeza ithemba. uNkulunkulu wethu umile kuze phakade masilizwe kasikhombisa lihlale kithi. uNkulunkulu wethu umile njalo libuse. uNkulunkulu wethu ogcwele siyakwethemba ke Nkosi. uNkulunkulu wethu umile kuze phakade. Amen. Sikhuluma nje bazalwane ngalamavesi amabili. Ubaba ukhulume kakhulu ngesonto edlulile. Haleluya. Ekhuluma ngokubonga uNkulunkulu. Ubevulile kuLuke chapter 17 verse 11 kuya ku 19, lapho uJesu esendleleni ebheke eJerusalema. Lithi iBhayibheli wathi esendleleni eJerusalema wadlula between iSamaria neGalile. Uma uJesu edlula amadoda ayishumi ayenoxhoko amemeza esamude, ngoba kwakungavumelekile ukuthi asondelane nabantu. Amemeza lamadoda esemude ecela usizo kuJesu ababembona. Ubaba uThema ekhuluma ngalamadoda uthi uJesu waphendula wathi, hambani niyoziveza kubapriest. Bathi besahamba baphulukiswa kuxhoka babenayo. Wathi ubaba indoda yabuya izobonga uNkulunkulu ngento eyenzekile empilweni yayo. uJesu yabuza ukuthi akade akuphiliswanga yini abayishumi, baphila abanye makubuya wena wedwa. Sifundile kakhulu ngokumbonga uNkulunkulu. Uma siya laphayana kwabaseThesalonika besibili chapter 2 verse 13 uthi uPawuli, kepha thina simelwe ukubonga uNkulunkulu njalo. Okusho ukuthi thina simele ukuza njalo ukuzobonga uNkulunkulu. Laba abawu9 babebamba ukuthi kumele ngihambe ngekumpriest ngiyosiveza, nanoma sebona ukuthi endleleni sengiphilisiwe bahluleka ukubonga uNkulunkulu. Uthi uPawuli njalo thina simele ukubonga uNkulunkulu. Ngibhekele ligama elithi njalo ukuthi ngifake konke, ukuthi njalo simele ukubonga uNkulunkulu. Simbonga uNkulunkulu enzile, njalo simbonga uNkulunkulu engenzanga. Unjalo akakhiphanga ukuthi kumele uNkulunkulu umbonge makwenze ukuthi empilweni yomuntu. Lo njalo ngithola ukuthi ukubonga okusho ukuthi kumele kube yingxenye yempilo yomuntu. Ukubonga kwethu akumele njalo ukuthi kuncike entweni uNkulunkulu asenzele zona, ngoba mhla uNkulunkulu esengenzi, okusho ukuthi lo njalo angeke sisamthola, lo njalo angeke asafumaniseka kumuntu, ngoba ubambe ukuthi ukuze mina ngibe nesibindi sokuthi ngize khona kaNkulunkulu ngizombonga, kumele kube nento ephathekayo ngizofika nayo. Amen. Haleluya. Kepha thina simele ukumbonga uNkulunkulu njalo. Haleluya. Uma baba uIsrayeli ehamba, uNkulunkulu emkhipha eGibhithe, mabehamba bebheke esweni lesethembiso, uNkulunkulu ubavulela ulwandle
u-Israyeli uyawela uhamba emhlabathini owomile. Kuyinto engakaze yenzeka kwi-history. U-Israyeli efika ngaphesheya, sizwa behuba ihubo elisha, sibezwa bethi ihashi nenkoliya, uphosile olwandle, bathi eBhenezi uhambe nathi kwaze kwalapha. Babonga uNkulunkulu ngokumangalisa abawubone ngamehlo abo. Ukubonga kuka-Israyeli kwakunesisindo ukuthi simbonile uNkulunkulu esivulela ulwandle, impi kaFaro nansi emva kwethu. Bazalwane, ngifuna nje siqondeni la kancane ngaphambi kokuba singene la kuleli vesi lethu. We have 4 types of miracles. Ngithola ukuthi ama-miracles esinawo awu-4. I-miracle yokuqala, we have a healing miracle, sibe ne-exorcism, sibe ne-nature miracle, sibe ne-restoration miracle. Ilama miracle wo-4 adingekalayo empilweni yomuntu noma empilweni yomzalwane. I-healing miracle ila khona kusuke kuphiliswa izifo zabantu noma kuphiliswa izifo zomuntu. I-exorcism ila khona kusuke kukhishwa amadimoni noma imoya engcolile. Sibe ne-nature miracle ila khona uJesu athulisa khona isivunguvungu, nala khona asuthisa 10,000 men. Sibe ne-restoration miracle. I-restoration miracle ila khona kuvuswa abafile, restoring to life. uNkulunkulu simbonga ngeyimangaliso. Ushilo ubabizo lekhuluma, ushilo ubaba Sunday ekhuluma ngendoda eyodwa yabuya yasonga kuNkulunkulu. Simbonga uNkulunkulu ngeyimangaliso. Ubuye lapha yana kuMark chapter 10 uverse 46 ushona ezansi. uBhartimeyu wayengaboni. Uma ethi ukuthi uJesu uzodlula, siza uBhartimeyu ememeza ukuthi indodana kaDavide ngihawukele. IBhayibheli mawufunda kahle lithi uBhartimeyu amehlo akhavuleka. uBhartimeyu wambonga uNkulunkulu ngokumangalisa ubonile ukuthi bengingaboni kodwa manje sengiyabona. Uma uJesu efika kwindoda mawufunda kuJohn 5 ufika kwindoda eyayiseqhibini eduze kweqhibi engekho umuntu ongayifaka. uJesu mayefika kwindoda uthi thatha uhlaka lwakho uhambe. Abantu ababekhona bawubona umangaliso nendoda yamnikeza uNkulunkulu udumo, nabantu ababekhona babonga uNkulunkulu ngokumangalisa abawubone wenzeke eduze kweqhibi. Ubuya kuMatthew 8 uverse 14 ushona ezansi uyathola futhi uJesu mayefika umother-in-law kaPeter egule phethe umkhuhlane. uJesu mayefika uyamphatha ngesandla umkhuhlane uyaphela. Bambonga uNkulunkulu even abantu ababepresent kuleyo ndawo bebona umangaliso kaNkulunkulu. uNkulunkulu siyambonga nangokusikhulula. uJesu waphilisa centurion 70. Mawufunda uLuke chapter 7 verse 1 kuya ku-10 ithi induna yekhulu hayi khuluma izwi nje kuphela, ngiyazi mina ukuthi indodana yami izophila. Mayefika bayamtshela ukuthi hayi indodana yakhe iphilile. Uyabuza ukuthi ngasiphi isikhathi, bayamtshela isikhathi. Abantu ababekhona babona amandla kaNkulunkulu, bambonga uNkulunkulu naye induna yekhulu. Ngiyathemba ukuthi yambonga uNkulunkulu ngendlela ehlukile ngalelo langa. uNkulunkulu siyambonga nangokusiphilisa. Owesifazane with the issue of blood, mawufunda uMatthew 9 uverse 20 udilika nawo. Lo wesifazane wazitshela yena ukuthi mangithintile nje umphetho wengubo yakhe ngiyazi ukuthi kuzophila. Mayefika owesifazane bawuthinta umphetho wengubo kaJesu wasinda. Sekuhluleke bonke abantu, kwahluleka ngisho ama-specialist, kodwa wathinta umphetho wasinda. Laba babekhona besazi isimo sowesifazane bambonga uNkulunkulu ukuthi kanti lo ubani. Ngoba uJesu mayephenduka uyabuza ukuthi ubani ongithintile. Kwazeka kubantu ukuthi lo
indodana. Mawufunda uSamuel oqala uchapter 1 verse 9 udili kuyezansi. Uwana wathandaza. Mayefika umprofeti uEli uyamtshela ukuthi lokho kade ukhulekela uNkulunkulu uzokunikeza kona. Uwana uyayithola indodana yakhe. Uwana wayengeza kuNkulunkulu nento ephathekayo ukuthi baba ngizile kuwe ngathandaza nansi indodana wokunikeza yona. Ukubonga kukaHana kwakunesisindo ungakufaka esikalini ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu nangu Samuel ekade ngimkhulekela nganikezwa yena. Owesifazana wayenomopho ukubonga kwakhe kwakunesisindo ukuthi abantu bayazi ngena ngiphuma ngifuna usizo kodwa ngingatholi ngafika kuJesu kasinda. Ukubonga kwakhe kwakungaba yinto ezwakalayo. Induna yekhulu yayingafiki ngaphambi kwethu isinikeze isizathu esikhona ukuthi nansi indodana ebigula iyaphilisa. Ukubonga kwakhe kwakunesisindo. Obata noMaria ukubonga kwabo baba kwakunesisindo. Bebone uNazareth evuswa wathi uJesu efika bathi useney'nsuku ezine efile. uLazaro naye wayenokubonga yengabonga wayengathatha ingubo okwakhe sevukile wathi uJesu mthululeni ingubo zokufa. uLazaro wayengathatha ingubo zakhe afika ibeke phansi athi ngiyambonga uNkulunkulu owafika wangikhulula ekufeni engangikuko. Indoda eyayiphilisiwe eduze nechibi yayingafiki ithwele uhlaka lwayo ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu kade ngingakwazi ukuhamba kwasekusalweni nantu uhlaka uNkulunkulu wangiphilisa. Ukubonga kwakhe kwakuyoba nesisindo. Even uBhathimewu wayengathatha ingubo zakhe zesinxibi ngoba kwakuney'ngubo abayigqokayo. Uma uJesu ethakeze lithi iBhayibheli malifunda kahle uBhathimewu walahla phansi iy'ngubo zakhe. Wayengafika uBhathimewu ney'ngubo zakhe afika ayibeke la ukuthi bengiyisinxibi kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi namhlanje ngiyabona. Le ngikhona namhlanje simbonga uNkulunkulu noma engasenzanga lutho noma engazangenze noma ukubonga kwakho kungenaso isisindo kodwa thina simelwe ukumbonga uNkulunkulu njalo. Ukubonga kuyingxenye yokuphila komuntu, kuyingxenye yokuphila komzalwane. La sifunda khona uJeremiya 29 verse 10 no-11. Ngifuna nje siqonde la kafushane bazalwane egameni likaKristu Jesu. La sifunda khona sifunda incwadi kaJeremiya. uJeremiya, he was a weeping prophet. Wayengumprofethi uJeremiya wayekhala njalo, wayenxusa njalo. Ingakho anikezwe igama lokuthi he was a weeping prophet. Wayengumprofethi nomlobi owayengumHebheru. Wayeyindodana kaHilkiya. uJeremiya wayengomunye wabaprofethi abakhulu. Ubalwa njengengxenye yama-major prophets uJeremiya. Uyena osibhalele lencwadi, uyena futhi owabhala incwadi yamakhosi okuqala namakhosi esibili, uyena futhi owasibhalela nencwadi yesililo. Haleluya. So umsebenzi kaJeremiya umprofethi kwakukubikezela noma ukubizela umbuso wakwaJuda ukuphenduke. uJeremiya wathunywa uNkulunkulu kwakuwumnyaka wesi-13 wokubusa kwenkosi yakaJuda eyayesaba uNkulunkulu ogama layo lalinguJosiya. Phakathi nokuvuswa nokuvuselelwa kwendlu kaJehova kwatholakala incwadi yomthetho kaJehova yafundelwa inkosi. Inkosi yase
ekwenzeni ukuthi uyalandelwa nomthetho otholakale kule ncwadi efundelwe yona. Kodwa yakwazi ukuba buyiselo kwesikhashana. Yakwazi ukuba buyiselo kwesikhashana ekukhulekeleni izithombe ababesikhuleka. Umkhulu kaJosiya uManase owayekusinyaka ewu55 kanye noyisu Amoni owayebulelo owabulawa ngemva kokubusa iminyaka emibili. Bobabili babenza okubi. Bakhuthaza abantu kuba benze imikhuba yamakhosi nokukhulekela namasiko ashaqisayo. Kwangangokuba babe nomkhuba wokushisela inkosikazi yezulu, bayishisela impepho, bayinikeze neminikelo yabantu koNkulunkulu bamadimoni. So uManase wayegcwalise iJerusalema ngegazi labantu elingenacala. Umsebenzi kaJeremiya wawungekho lula. Ingakho ebizwe nge-weeping prophet, ngoba wayezolungisa konke okwakonakele ngaleso sikhathi. Kwakufanele akhonze njengomprofethi kaJehova ekubikezeleni noma ekumemezeleni ukuchithwa kukaJuda neJerusalema, ukushiswa kwethempeli likaJehova elikhazimulayo kanye nokuthunjwa kwabantu bakhe. So kunamavesi la esifunda kuwona uNkulunkulu uyakhuluma kuJeremiya ukuthi akabhalele abathunjwa abaseBhabheli. uJuda lana noIsrayeli babe izigqila kulelizwe leli ababethunjele kulona. So kulelizwe leli ababethunjele kulona kwakunama false prophets ayelokhu ehamba phakathi kwabo, claiming ukuthi uNkulunkulu uzonikhulula sooner than you know. Abanye babethi kuyophela iminyaka emibili bese uNkulunkulu uyanikhulula. So uNkulunkulu ukhuluma kuJeremiya ukuthi laba prophet angizange mina ngize ngibathume. Ulungisa iphutha uNkulunkulu elibe khona ukuthi makuphela leminyaka emibili laba prophet abathi beze ngegama lami, abantu kuzoba nengxabano nenhlokozelo ezoba khona ukuthi kanti unjani lo uNkulunkulu othe afika iminyaka emibili uzosikhulula kodwa akasikhululi. Utshela uJeremiya ukuthi bhala Jeremiya ubanikeze lencwadi ukuthi abaye kuphuma ngalesikhathi abasho ngaso lapho basazohlala iminyaka ewu70 yonke bekule ndawo. Uma bazalwane sifunda la kule ncwadi ku-verse 4 uzothola ku-verse 4 ukuthi uNkulunkulu uyaveza ukuthi yimi engenze ukuthi bathunjelwe eBhabheli. Kube intando yami ukuthi uJuda abe kule ndawo akuyona namhlanje. Nanoma abaprofethi bengafika, ngoba umuntu esexakekeni kuyiqiniso bazalwane ukuthi ufuna ukuzwa lento ofuna ukuyizwa ngaleso sikhathi.
ngoba ukuthula kanakho angeke sihlale. Uthi uNkulunkulu into yokuqala funani ukuthula ukuze nihlale kahle. Yes, ngiyazi ukuthi ngisebuhlungwini, ngiyazi ukuthi ngiqilazekile, ngiyazi ukuthi ngifuna ukukhululwa, kodwa kuyona leyo nhlungu funani ukuthula. Akagcini ngokuthi funani ukuthula, uthi and multiply, ninganciphi. Okusho ukuthi in that pain, in that brokenness, kuloko kulahla babekufila ngaphakathi, they have the ability to multiply. Hallelujah. Kubona lokho buhlungu, you have the ability to multiply. Noma izinto zazingayenzi sense kubona ngaleso sikhathi, but God made a perfect plan for them. Imina uNkulunkulu engazi kangcono, imina uNkulunkulu engazi ukuthi Juda yini oyidingayo ngasiphi isikhathi. Wabanika ithemba ekungaqondini kwabo, ngoba kwakuyena owayephethe konke. Kuyinto abazalwane ukuthi ezinye zezinto sike senze kungaqondi, kodwa uNkulunkulu kubona lokudideka afika sonikeza ithemba kumuntu osefumana ukuthula. Ukufunda amaHebheru 12 verse 14, the Bible says zamelani ukuthula, zamelani ukuthula ukuze nikwazi ukuzwa amazwi kaNkulunkulu. Zamelani ukuthula nakuso lesi sikhathi esikusona sonyaka, zamelani ukuthula. Fight for peace. Kwabiza ukuthi uJuda akulweni ukuthula esizweni ababekulo. Ukuthula kwabo akuncikanga ekukhululweni, batshela ukuba bafumana ukuthula phakathi kwisimo. Ngizothini namhlanje? Ngizothi iyenzeka into ukuthi nanoma kungaka kanjani around you, but ukwazi ukufumana ukuthula phakathi kusona isimo. Zamelani ukuthula. Ubuye lapha kuJohn 16 verse 33, uJesu uthi, I have said these things to you that in me you may have peace. Lokho ngikukhulume kini ukuba nibe nokuthula kimi. Okusho ukuthi nokuthula uNkulunkulu akhuluma ngakho kuJuda kwakungeke kutholakale kwenye indawo, kodwa kwakuzotholakala kuye. Okusho ukuthi uZujuda kwazi ukufumana ukuthula kwakubisa ukuthi bahlale kuNkulunkulu. In me you may have peace. Lokuthula akutholakali nanoma ilaphi, lokuthula kuvele kuyifike, lokuthula nikuthola kimi. Mawufunda uJohn 14 verse 27, uJesu kwinkulumo yakhe yokuvalelisa uthi, peace I leave with you, my peace I give to you. Ukuthula ngikushiya kinina. Okusho ukuthi nokuthula kukhona. Ingakho njalo uJuda noIsrael ukuthi kufuneni ukuthula ukuze nihlale kahle. Mawudilika nalamavesi uzothola la uJesu ethi ngiyakufuna ningifumane. Athi ngiyakufuna yibo laba abangifuna ngenhliziyo yabo yonke. Akekho abanye abakufuna ukuthula ungakufumana. Kufuneni ukuthula ukuze nihlale kahle. Kwakumele uJuda ukuthi noma ngabuhlungu kangakanani, kodwa iposition yami angeke ize ngishiye, ngoba lokhu ukuthula ngeke ngithole kwenye indawo. Lokhu ukuthula ngizokuthola kuKristu kuphela. Mawuya lapha uyofunda uColossians 3 verse 15, the Bible
ukuthulisa yonke imisindo esenhlizweni nasengqondweni. Yini uNkulunkulu into yokuqala ethela ukuthi ifunana ukuthula. Ingoba wayazi ukuthi ziningi izinto esenhlizweni nasengqondweni. Ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi uNkulunkulu ekhona avumele inkosi neBukhebezala ukuba sithumele kule ndawo. Uthi uNkulunkulu ukuze ngikwazi ukukhuluma kwami kube nendawo enhlizweni yabo kudingeka ukuthi kuthuliswe. Kudingeka ukuthi kuthuliswe. Let the peace of Christ rule in your heart. Ukuze sizokwazi ukuzwa ukukhuluma kaNkulunkulu. Mafunda 1 Peter 3 verse 11. They must seek peace and pursue it. Afune ukuthula akujonge. Ukuthula kuyafunwa. Ukuthula kuyalwelwa. Ukuze uzokwazi ukusurvive kwizinto ezenzakalayo. Ukuthula kuyalwelwa. Ukuze uzokwazi ukuma kuzona zonke izinto ezifika empilweni yakho yokukholwa. Uthi uDavid mawufunda uPsalms 4 verse 8 uthi in peace I will lie down and sleep. Yindaba uDavid esho njalo. Mawuqhubeka nevesi uthi ngokuba wena Jehova ungihlalisa ngokulondeka. Okusho ukuthi nanoma kungaba khona okunye, but in peace I will lie down and sleep. Ngoba ngiyazi ukuthi wena Nkosi ungihlalisa ngako ukulondeka. Kwabiza ukuthi uJuda I lie down and sleep in peace. Ngoba wayazi ukuthi uNkulunkulu maye ekhulumile. Akukho ngeke kuze kwenzeke. Lo mnyaka u7 ungaphenduka iminyaka emibili. Mawuhleli kuNkulunkulu. Kuba bazethina ukuthi sekudonsa isikhathi eside. Kodwa wena ohleli ungezukuthula ulale kusekuseni kudideke thina. Ngoba ukuthula kaKristu kurula impilo yakho. Ngokuba niyazi ukuthi uJehova ungihlalisa ngokulondeka. Ukuze uze ukulondeka you must fight for peace. Funana ukuthula okuzolonda impilo zenu. Uma sesitholile nokuthula okulonda impilo zethu sizokwazi ukumbonga uNkulunkulu. Sizokwazi ukumbonga uNkulunkulu. Ngoba ngeke bazalwane ukuthi ungathi wena uyididekela ungenakuthula. Ihubo lokubonga liyaphela. Hallelujah. Ihubo lokubonga liyaphela. Ukuthula makungekho. Ngoba imibuzo isuka iminingi. Uthi uzobonga uSathane uzobongani. Zamelani ukuthula ukuze nihlale kahle. Ukuthula kuletha ukubonga. Ngoba ukuswelakala kwakho kuvala ihubo lokumbonga uNkulunkulu. Inkosi yayingashongo ukubona uJuda ukuthi ngizosehlisa isigwebo noma ngizokhuluma nenkosi neBukhebezala ukuthi akanigilazi kakhulu. Wayengakushongo lokho. Wabanikeza ithemba wathi abafuna ukuthula. Kukona konke kukhona esweni. Beqinazeka bekhala. Kodwa uNkulunkulu wathi ufuna ukuthula. Ngoba mina ngicabanga emihle ngani. Imicabango ngeseyo kubi. Kodwa yami ngicabanga ukuthi ngiphumelelise. Nginikeze nethemba. uJuda wafunda ukubonga uNkulunkulu engenzanga lutho. Wafunda ukubonga uNkulunkulu engenzanga lutho. Engabakhululanga. Engehlisanga imithwalo abebezothwaliswa yona. Wathi ngicabanga emihle ngani, nginicabanga emihle ngani. Ngicabanga ukusiphumelelisa. Uzosiphumelelisa kanjani sikulelizwe sikulona. Konke leyo
ngifuna siqonde indaba zalwana ukuthi la leli verse lesi-11 mawungathathi uyolibeka eqaleni kwakuyoba nemibuzo kanje yokuthi uJuda ukuthi ungasho kanjani uNkulunkulu ukuthi nemicabango emihle ngathi ekubeni sikulelizwe lokuthutha sikulona ungasho kanjani ukuthi nemicabango yokusiphumelelisa ekubeni siqilazeka kangaka uNkulunkulu wathi funani ukuthula kuqala wathatha imicabango emihle yoyibeke ekugcineni ukuthi ukuze nikwazi ukuqonda nemicabango emihle nayo ngani kudingeka ukuthi nina nibe nokuthula kuqala ukuze nizokwazi ukufunda ukubonga ukuze nizokwazi ukufunda ukubonga mufunda ukuthi abasethisoleni kabokuqala chapter 5 verse 18 the Bible says give thanks in all circumstances. Give thanks in all circumstances. Asinasi isizathu sokungabongi. Akekho umuntu ongama ngespeed athi mina ngeke ngize ngibonge uNkulunkulu. Give thanks in all circumstances. Kukho konke bongani ngokuba lokho kuyintando kaNkulunkulu. Okusho ukuthi mawungabongi awuyenzi intando kaNkulunkulu. Usondela kanjani ngespeed phambi kwesihlalo somusa. Mungabongi sukungenza intando kaNkulunkulu. Bongani ngokuba lokho kuyintando kaNkulunkulu. Ngizothi namhlanje bazalwane ngizothi give thanks always. Esimeni lokusona boNkulunkulu because he is able. Sigama ngenyawo zethu. Esimeni lokusona give thanks always. Ngoba uNkulunkulu he is able. Our God uyakhona ukwenza. Unamandla uNkulunkulu okukhipha. Unamandla futhi okukwenza ukuthi ukwazi ukubhekana nesimo obhekene naso. Kuyininiso ukuthi kunabanye selokunyakukalile angakaze abe nokuthula. Selokunyakukalile akageni nalokhu yalahlekelwa. Our God is able ukuthi akunikeze amandla ubhekane nesimo. Ukukhulula kusesandleni sikaNkulunkulu. Loyo nokuthula okukusihlisiyo yakhe ufunda ukubonga in all circumstances. In all circumstances. Uthi Davide mawufunda uPsalms 103 uverse 2 uthi mbonga uJehova mphefumulo wami. Uthi uzungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Imisebenzi yakhe yomusa ile yokuthi yena thethelele zonke izono zami. Ngakho ngizokubonga. Noma imoto ingekho, noma ngikufunayo kungekho, kodwa ngoba wathethelela izono zami, I will give thanks. Wakhulula ukuphila kwami ekubhujisweni. Ngakho ngizokubonga. Wenzela abacindezelweyo ukulunga. Ngakho ngizokubonga. Asikho isizathu sokungambongi uNkulunkulu. Ngizoqhubeka nokubonga. Makuyibuya ku-Ephesians 1 verse 4. The Bible says uNkulunkulu wasikhetha. Wasikhethela kuye ngothando lwakhe. Ngaphambi kokuba kusekele umhlaba. Ngakho ngizobonga. Noma kungasekho ophathekayo. Ngoba wangikhetha kwabaningi. Wangenza ngawo wakho. Ngizobonga. Ngizobonga. Mnikelo uJehova inkazimulo yegama lakhe. Nikhuleke kuJehova ngobuhle nobungcwele bakhe. Mnikelo uJehova inkazimulo namandla nodumo nobukhosi nokuthokoza kusendaweni yakhe. Mawufunda isikhonde kuzoqala chapter 16 verse 34. The Bible says bongani uJehova ngokuba muhle
prefer